Isikhungo sezobuciko Indonza Arts and Crafts Centre sithwese iziqu abafundi abayi-101 namhlanje. Umcimbi ubuhanjelwe inyosi yesilo uMisuzu kaZwelithini uBuzetsheni Mdletshe. Labafundi bebefunda izifundo ezihlukene okukhona kuzo ukubaza, ukuthunga inqephu, umculo kanye nobuciko obufaka phakathi izithombe. Lesikhungo Indonza Arts Centre sisolundi lolu hlelo ludonsa unyaka kanti ukubhaliswa kwabafundi bonyaka ozayo kuzovala mhla ziyi-15 kuZibandlela. Amafomu okubhalisa atholakala emahhovisi esikhungo nawo masipala abangaphansi kweZululand. Imeya kulo masipala ikhansela uMichael Khumalo igqugquzele abafundi abasanda kwethweswa imiyezane ukuba bagxile esintwini emsebenzini abazoyenza. Abafundi sizobalandela ngisho sebengaphandle ngoba kulonyaka esowuqala sobe siqala nabafundi abasha. Ngithe-ke sizobelekelela ukubona ukuthi sebengaphandle ke benzani. 1 kulabo abaphekayo sizobarejistela inkampani kwi-catering. Thina njengomkhandlu waseZululand uma sinemicimbi soqasha bona ukuthi abaphekela abantu uma sinemicimbi.